Isiteshi somphakathi iAlex FM asisalanga ngaphandle. Lesiteshi sasungulwa ngonyaka owodwa izwe lathola ngayo inkoluleko. Izigilamkhuba zasicekela phansi lesiteshi ngemizuzwana nje zantshontshe impahla ezimqoka zokusakaza kanye namakhompyutha. One felt so disappointed because we expect the very same community to defend and shield and protect iAlex FM, because iAlex FM, like any other radio station in the community level, is the voice of the voiceless. Isebenza lesiteshi zithi ngeke iphela amandla, ifuna ukuqhubeka nokusakaza kuona lamagceke emaduze. Njengamanje ukuthi sibasize ngamakhompyutha, sibasize ngazo zonke izinto ezimayelana nalo nobuchofo bamanje imshini kuzokwenzela bakwazi babuye ngokusheshsha. Njengoba lezi isebenza iqhubeka nokulungisa umonakalo, iningi labantu lithintekile enhlizweni ngalokho kubu okwehlele iAlex FM. Sekube nemizamo yokwelekelela eyenzekile solokwaqala Lezigameko. Umethuli wezinhlelo zezindaba yeSABC uEldron Sampia wake wasakaza kulesiteshi. Wathinteka kakhulu ngokwasehlela, wanikela ngezinkulungwane ezinhlanu zamarandi. It is painful what has happened to iAlex FM. Can only imagine the trauma that the presenters, the producers, and all of the staff members have gone through. But there's also the difficult process of having to rebuild the station, and we know that community radio stations really have a difficult balance sheet. So I felt it's important for me to chip in where I can, not only because I know about the financial difficulties that community radio stations face, but also I am a product of a community radio station, and they continue to discover and unearth talent based in their communities. Isikhungo iMedia Development and Diversity Agency sikhathazekile ngomthelelo ozoba khona emkhakheni wezindaba eyisakazelwa umphakathi ngenxa yalezibhelu.